Uqhosha namaqhinga amasha okukhuphuka emculweni. Ngumculo wamaskandi oqhosha ngokwenza kwakhe, Sibisi oseqhamuke nezindlela ezintsha zokuthuthukisa umculo wakhe. Isizinto Fast Soweto TV sibamukela bonke abantu abaqala ukungena nababuyayo. Ngibona bonke abalayikhayo, abakhomentayo, abasherayo, sibonge kakhulu. Nalo udaba silanda lapha nokuyilanga langempelasonto ubhalwe ngayo iFriday 13 June 2025. Umthosi Sithole ufundeka kanje, uvuleka amehlo nezingqinamba ezimshonise phansi umculo wamaskandi oqhosha ukwenza kwakhe Sibisi njengoba eseqhamuke nezindlela ezintsha zokuthuthukisa umculo wakhe. Ukusho lokhu ephawula izinhlelo zakhe ezintsha zakulo nyaka zokukhipha umculo. Kwenzeka lokhu nje sekunesikhathi eside engekho ematasa kwezomculo. Lokhu kushiye imibuzo kwabaningi. Utshele ilanga langempelasonto ukuthi okumlimaze kakhulu ukuthi aziphathele umculo wakhe, kuthi abanye abaculi basekwe abantu abathile emaceleni abawuqonda kangcono umculo ngokwebhizinisi. Selokhu ngaqala ukucula, akekho umuntu engisizana naye. Ukuzibambela konke kungilimaze kakhulu. Abaculi abaningi banezimenenja zomculo, mina kangikaze ngibe nayo. Umculo usukwelinye izinga manje, akusefani naseminyakeni edlule. Kubalulekile ukuthi ngisebenzisane nabantu abayiqonda kangcono ibhizinisi. Sengithathe isinqumo sokusebenzisana namadoda athile, kusho uqhosha. Uveze nokusilela emuva kwakhe ey'nkundleni yezokuxhumana, i-TikTok, futhi kungezinye zezinto ezenza ukuba umsebenzi wakhe uhambe kancane. Uthi eminyakeni edlule ubeqinise kakhulu amatomu kwi-Facebook, kodwa kule minyaka umculo ususabela kakhulu kule nkundla entsha egcwele amabhinca. Ukujabulela ukuzimela kuyona yonke into. Bekukuhle ngesikhathi kuqala, kodwa kuyashiyana manje. Kuzomele ngigxile kakhulu kwi-TikTok ngoba umculo uyasabalala kakhulu kuyona, futhi uthola nethuba lokuthi uxhumane kahle nabantu esho. Utshele iphephandaba ukuthi luningi ushintsho kulo nyaka. Okubala ukungakhiphi kwakhe i-album egcwele. Uthe phakathi kukaNcwaba ku-Agasti noMandulo ku-Septhemba uzokhipha i-extended play okuyi-EP. So isho kanjalo-ke indaba laphana kwilanga langempelasonto ebhalwe uMthobisi Sithole. Silifunda nje kabanzi lo daba lolo ukuvezela uqhosha insizwa yale eShowe, ifeni emhlophe. Nihambe niyoyibheka lelo daba lolo, lukhona online, lukhona futhi ku-Facebook. Abakwazi ukuthenga iphepha bazothola lelo daba lelo. Siyajabula ukubona oqhosha ukuthi basasekhona, they are still alive, kicking, and bafuna ukwenza kangcono emculweni. Nanokuthi a-realize ukuthi izinto ezinjengo-TikTok zine-impact engakanani ekukhuliseni umculo wakho. Abantu kumele be-realize ukuthi i-TikTok njengethuluzi lokukhulisa umuntu. I-TikTok akusiyona ukuthi wena uphume uyothi kwabaculi ubalimazele ibhizinisi labo, umsebenzi wabo, ufake inhlabathi ephalishini labo. Akusikhona ukuthi wena mawuhleli kini or emqashweni lo muntu okuhlalisile lapha akuhlalise khona, kuno-wardrobe ngemuva, uhlale uthuke abantu ukugxibha umsebenzi wabo, ubatshele bayabheda, akumelanga bephile nobani nobani. Ekubeni wena ungatshelwa yimuntu, kumele u-TikTok usebenzise kahle. Ithuluzi elihle kabi u-TikTok. Inkinga yithi bantu abamnyama. Angikhulumi ezinye iy'nhlaka, ngikhuluma ngathi yithi esiyinkinga esingaboni i-opportunity ne-potential u-TikTok ongayenza. Nangu uqhosha uyaku-realize lokho, uyakubona. Abantu abambonisile, abantu asekhulume nabo sebemtshelile ukuthi you need to stick ku-TikTok. Uxhumane nabantu, u-engage nabo, ufake amavidiyo, ube live, imicimbi oyihambelayo. Lokho kuzombuyisa egemini, 100% kuzombuyisa egemini. Umculo, yes, unga-improve, it's fine, but yiba semehlweni abantu bekubona ukuthi usekhona and uyakhuluma nabo. Khona ukuthi bazokukhumbula, khona ukuthi bazobuyela beyobheka umculo wakho kade uwenza. If lokho awukwenzi uzoshayeka ngandlela thize. Ilokho nje okubi komculo. So indaba-ke ilaphana-ke kwilanga langempelasonto. Abantu bayazi ukuthi litholaphi ilanga ey'toro nakuphi kuphi, kodwa na-online ikhona indaba. Akuhluphi-ke lokho, bekuyilokho nje besibheka nje lelo daba lolo. Sizohlala nokuzayo uma kunodaba oluvelayo siphinde futhi silifunde, simtshele kabanzi. Abanye abantu abanaso isikhathi sokufunda, thina nje siyayifundela, akunankinga. Ozo-enjoy ukulalela uzolalela, ozo-enjoy ukubuka uzobuka. Kahle, ngiyabonga.